Sanibonani bafowethu. Angiyithandisisi kahle ipolitiki ngoba ipolitiki isuke bese iba inkinga. Ingako ngingafuni ukungena kakhulu kuyo. Kodwa ke lena bafowethu angeke ngize ngiyedlule ngoba ibonwe umhlaba wonke. Ngabe ngiqamba amanga yini uma ngithi ngake ngabona ivideo kukhuluma umongameli ethukuthele eganunwabo, ngisho yena impela ubaba uMatamela uCyril Ramaphosa ethukuthele eganunwabo ethi nje uDonald Trump usemphuza inyongo. Mayefika nje kuye nje uDonald Trump ufuna nje ukufika nje kuye amtshela ukuthi we Trump awubheki iAmerica yakho leyo, nathi usiyekele neSouth Africa yethu. Bhekana neAmerica uhlukane nathi eSouth Africa. ISouth Africa akuyona yakho eyethu, nawe awubheki iAmerica. Wayethe uzomtshela kanjalo. Bafowethu kuphele nasozwaneni kwashabadala. Batha phela gambaqa. Ayazi amatha vela abuyela kwaSifuba. Uma ngibona into eyenzeke lapha eMelika uma ngabe efika. Okokuqala nje mayephuma endizeni bamdelelile abazange baze bamnikeze ilokuzana inhlonipho ngendlela ayideserve ngakhona njenge-head of state yala eSouth Africa. Bazomthumelela ngamalokuzana ngamasotsha awu-6. Bafowethu, nambono Ibrahim Traore mayefika eRussia ukuthi bekunjani. Kwaqabena ubendle bafowethu, kucinene utshumo ubone ukuthi kufika manje umongameli la kuleli zwe leli. Kodwa owethu umongameli bamdelela, akakuboni lokho. Okulandela lapho bazombukelisa amavideo kaMalema. uMalema lo asuke la eSouth Africa eyazi lento abukeliswa yona uDonald, ukumdelela nako lokho. Uyakuvuma lokho umongameli wakithi. Bese kuba yilesiphukuphuku lesi-DA esimtshela 99 ukuthi sona sangena ku-GNU ngoba sifuna ukudicelela iSouth Africa phansi. Umtshela 99 endlebeni ezwa, akamfihleli ukuthi mina angingenelanga kulokuzana ku-GNU ngoba ngangenzela iSouth Africa ukuthi ibe nokuphila okungcono. Kodwa ngangingenela amandla, ngangena ukuthi nami ngibe ku-power, ngizokhona ukuthi ngidicelele iSouth Africa phansi ngokuthi ngivimbe umsholozi noMalema ukuthi bangene la elokuzana e-Union Buildings basize iSouth Africa ukuthi ikhululeke. Akakufuni lokho lo muntu. Bafowethu nina bantu bakithi bebala elimnyama eningama members we-DA, nginombuzo engubhekise yini. Abenu abazali babe ngawuphathi yini uDompasi? Abenu omkhulu abazange bawubhadalele